farmers wakho and like these holidays will be on like long ixesha sabesilapha so and most of all uyeyona tishali ilungileyo kwesikolo so siyabulela. Ngiyabonga kakhulu and kuyangijabulisa ukuza lokho sobambisana nje sikwazi ukuthi siqhubeke kahle nayo yonke into lenza. Class. Yamazi bese ningole kanjani? Ha? Awela futhi sakhe zapha manje. Thetha. Baqale yonke into. Yona thetha man. Ankuva. Lona Mr. Hendricks. Mrs. Hendricks wamshaya Mrs. Hendricks wamshaya waswamthatha umkhonto ehlathini and besisitshela ukuthi ufile so asikaze siye kombheka so kunesikhathi eside ehleli lapho singamazi ukuthi udlani wenzani inobani so bese uchaza ke wena udlala iphi indima kuyo yonke anguva makhomano anguva baqelele na so yimina obengqondo emva kwayo yonke lento le baphindela yimina obengqondo kakhwaze makhomano mina sizonyanyisa wena yimina obengqondo emva kwayo yonke lento ebiyenzeka yimina obeseka uMrs Hendricks ngimenzisa yonke lento kade yenza usethandana noMr Nhloko lo wakhona la esikoleni usedayise nomuzi wabo ngaphandle kwakhe azi usehlala noMr Nhloko manje so ilokho kuphela vele wena ungcolile ne kawutsho ngakwami ngcolile baxele kalunganyanyisa wena xelela abafundi bakho ungcolile mankhumalo man ndingcolile yazama kawunyusa ivoice baxelele na khwaza man uzongicapisa wena mina Miss Khumalo ngingcolile say it like a minute